Thandeni SK France City EP ephume phakathi kwamabili, kodwa angazi wayibhala i-ad 12 hours YouTube before umsebenzi wabaculi uqala. Iqala ngegiye eliphezulu kakhulu, sebevukile abantu sebeyidlalile kusuka ebusuku kuba yimanje, kodwa manje ngoba sesingena ko-7 nje igijima kahle kakhulu lapha online. Iy'ngoma enjengo-24/7 seyibashayile o-60,000 ama-views. Ihle ku-number 11-ke kuma-trending charts. Masithi siyabheka laphana i-France City ingoma laphana ena-56,000, yona-ke ihleli kuma-charts ku-number 14. Uwulisi featuring Mpumpu and Friends, yona-ke ihleli ku-number 29 kuma-charts trending. Eyokugcina laphana ithi Umhobholo, ethi Nilibale Ukunaka umfana omncane ephumelela, kodwa-ke ihamba kahle kakhulu nayo iku-42,000. Canti yona ngoma-ke enama-views amancane uma uyiqhathanisa ziwayi-4, yona ihleli ku-number 24. Ilokhu-ke engangikusho, ilokhu engangikhuluma ngakho ngane zakwethu. Uma abaculi abaningi bezolinda kuzoba nenkinga, kuzofika abaculi abanjengoMthandeni SK bekhipha umsebenzi, bethathe yonke i-focus bebhekise kubona, ebese wena okhiphile umsebenzi wakho ungasatholeki into efanele. Buka njengamanje ingoma eziwu-3 zilaphana kuma-charts, zo-4 zikuma-charts. All these songs bakuma-charts. Futhi iy'pesi eziwu-4 useyithathile uMthandeni and akeze ukuphuma, basazompusha nje kodwa isikhathi eside. Laba abasazokhipha abanye-ke abangenayo i-support base bazomisa kanjani? Futhi iy'ngoma zabo-ke siy'bona phela kuzobe sekunzima ukungena, kuseney'ngoma ey'njengezomzukulu nezobani bani. So asazi bafethu ukuthi saba-advise kanjani abanye abafethu. Right, akakashayi u-12 emini. Ngo-12 emini kuney'ngoma enizobe seniy'bona sey'hamba kahle kangakanani, njengoba nazi ukuthi i-streaming sa-this year sihamba ngenye indlela. By 12 emini nizobona ukuthi ingoma zobe sey'shintshe kanjani. Seyaphela into ukuthi ingoma ishaye u-25,000 ngosuku, kujatshulwe kusasa kube u-15,000. No, ingoma zamanje nje ayinqeni nje ukuthi vele ishaye u-200K ngosuku oluyi-1, ayisanqeni, or ishaye u-300K ngosuku oluyi-1. The way umaskandi usukhupha ngakhona-ke izinga-ke abantu-ke bayijabule kakhulu-ke. I'm sure ama-Red Nations ajabule ayafa lapha khona iqhawe labo likhiphe nayo le EP eney'ngoma eziwu-4. Ngicabanga ukuthi-ke engiyokuqala-ke ukuthi uMthandeni ayenze ukuthi akhiphe i-EP, ngoba ngikhumbula ekhiphe isingeli 2023 ethi Paris ihamba nolwandlukulu, waphinde wakhipha ingoma ethi Gucci ihamba noma who. Last year 2024 October yagcina ishaya unyaka ukhozini, i-Paris yagcina ishaya u-number 2 okhozini. So bayijwayele into kanje laphana ka-Red Nation, sebeyayazi igame, sebayazi iqhawe labo, bayali-understand ukuthi iqhawe labo likhipha kanjani. Ngiyathemba abantu bazoyithokozela-ke. Lapha-ke asiphushi-ke inzona, asiphushi-ke uthando, siphusha umsebenzi. Akusikhona kwethu ukuthi ubani kanjani, ubani akekho kanjani, cha, asingeni lapho. Lapho esingena khona nje ukubona nje umaskandi-ke usondela ey'ntweni ezinhle. Uma kunezinto ezinhle thina umaskandi kumele siveze, kumele sikukhulume lokho futhi sikubeke ngendlela okuyiyona-yona, singavezi impointi eseceleni. Uma kunalapho kumele sibhoke khona, cha, sizobhoka futhi ake siyengane zakwethu, kodwa umsebenzi umsebenzi. Abantu-ke abaqhubeke bo-streama-ke laphana-ke bemkhombise uthando, njengoba sihlale sikhuluma nabanye abaculi ukuthi-ke abakhombise uthando, sibone ubuhle bodwa obenzeka kumaskandi. Ngibonga ithuba sizoqhamuka nenye-ke ividiyo-ke, maybe-ke sizokwenza enye i-update about yena-ke uMthandeni SK, because I know very well ukuthi-ke ngoba nje ziwu-4 iy'ngoma, ama-Red Nation abanye abalandeli nje abathanda umculo kaMthandeni bazovele beshwambaqe nje yonke lento beyenze nje inhlekisa, iy'namba bey'bekele kude, vele kubonakala ukuthi yena lezi ngoma maybe zibe ncane kakhulu. The way ama-Red Nation kulamalanga ase-streama ngakhona ayangithusa mina. Right, asikho-ke lapho-ke. Ngenisa kahle siyodinga nokuzayo, sizokhuluma ngenye ividiyo-ke. Ngiyabonga.